Nganza kwethu ngicela nje uqala nje ngibonga kakhulu isupport eninginikeza yona wonke ama-platform engikuwona ngikhona njengomuntu oyi-cultural activist ngikhona njengomuntu onembono ngezokuphathwa kwezwe laseNingizimu Afrika ngiphinde ngibe khona futhi emabhincini la ngisize khona njengomongameli wawo amabhinci onke ephelele akekho phakathi kwethu nje khona nomlando lo wami osakazayo nongasakaza o-actayo onga-acti oxoshwe esontweni abuyela se-acta hayi yonke leyo nto leyo akuyayifanela nje imini inkunzi ungizwe umlando wakwamchunu onga-acti okhuluma into okuyiyona yona futhi othandwa abantu baseNingizimu Afrika othandwa abantu bakwaZulu Natal othandwa ngamabhinca othandwa ngamaZulu futhi siyimele le nto yethu akekho ongaboni ukuthi Nganza kwethu suyizwile inkulumo yechuno ligadla uNtshatha umsakazi wokhozi ngabe kuthini Paul wakho ngale nkulumo yechuno siyabonga